Kuyintokozo ukukhuluma nawe igama kuPastor Literally Nick. Okubalulekile esicela kuwena ukuthi inamba isebenzise kuphela kusona ekuseni yo-5 ntambama uma ungumlandeli. Uma ungeyena ungayisebenzisi inamba ungangifoneli. Sibheka la uveze okuhle Londi uliveze okuhle Londi ukuthi amen. Mina-ke bengifisa ukubuza imoto ikushiya idrayiva umuntu omaziyo. She saw a car leaving her behind and the car was driven by someone she knows. Kusho ukuthi ushiwa umuntu. So la kungenzeka uzoshiwa umuntu omaziyo or ushiwa umuntu ongamazi ngemoto usale emuva. Naku singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawu esingahlelele ngolokuma ekushiya ngemoto. Ngoba lo ngasho ukuthi kumele ukhuleke kakhulu, ukhuleke ngamandla ngoba kade uxwayiswa ngokuthi-ke ungase uphuthelwe utho olukhulu noluhle futhi olubalulekile ngenxa yomunye umuntu. Kusho ukuthi kungenzeka there are certain opportunities that you may miss or that you might miss because of someone else. Yebo, kukhona ezokuphuthelwa ozoyiluza ungeke uyithole, yabona, ngenxa yomunye umuntu. 2, futhi uma uphupha umuntu kuwuphawu olubi uma ekushiya ngemoto. Lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka sesifikile isikhathi sokuthi kuphele ubudlelwane bakho nalowo muntu. UGenesis 13 verse 11, uLothi wakhetha ithafa lonke laseJordani. uLothi wasuka waya ngasempumalanga, bahlukana omunye nomunye. 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uphawu olokuma ekushiya ngemoto olungasho ukuthi kungenzeka usendleleni ebheke ekufeni ngoba isikhathi sakhe sesifikile kodwa esakho besingakafiki sokuthi uhambe emhlabeni. Amakhosi esibili chapter 2 verse 11, kwathi beselokhu behamba bekhuluma, bheka nansi inqola yomlilo namahhashi omlilo kwabahlukanisa bobabili, u-Eliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu elingabe lube luhle nje uma ekushiya ngemoto, olungakhomba ukuthi kungenzeka ulandelwa kade ulandelwa into ewukufa wena noma imithwebulo, kodwa uNkulunkulu akavumanga ngawe, ngakho-ke uyasindiswa futhi uyahlengwa noma uyahlengeka. Amahubo 116 verse 8, yebo ukhululile umphefumulo wami ekufeni, amehlo ami ezinyembezini nezinyawo zami ekweni. Sibonga kakhulu, besibheka la ukushiwa imoto, ushiwa omunye umuntu. Be blessed.